kumsebenzi wakhe necontent yakhe wagcina esehlaziya ecelwa abantu abafaka isiqiniseko kulento angikaze ngibezwe abantu bekukhuluma ngicela ukukukhuluma lokhu ngoba abantu abakaze bakukhulume lokhu ukuthi usiqiniseke efika kumaskandi noma ku TikTok ubengakhulumi ngabanye abaculi ubesikhulumela ngomgqumeni nje kuphela bazofakaza abakwaziyo 2022 esebenze Checkers. Ngaleso sikhathi benginga-understand le nto TikTok. I think nama-followers ako-2000 nanginawo 100 kanti ngimbuza ukuthi le nto yenziwa kanjani ngiyayithanda le nto wangifundisa le nto leka-TikTok. Sahamba ngokukhula-ke kumsebenzi wakhe necontent yakhe wagcina esehlaziya ecelwa abantu abafaka isiqiniseko kule nto kaMaskandi ngicela ukukuveza lokhu. Usiqiniseko wayikhulumela ngomgqumeni ethi akekho umculi owakwaba khona noyoba khona owakwafana nomgqumeni nami futhi bengimvumela. So wase abantu bethi ke hlaziya kanti ngesikhathi engena kule nto yokuhlaziya uMaskandi kuzovelela umculo njengomthandeni. Ngiyakhumbula efundisa abafowethu ama-Red Nation ebafundisa le nto ka-online kwakunzima kuxatshwana bethi ayisebenzi le nto ama-views awanyuki. Ebathethisa usiqiniseko bengancengike. Yabona nje ubethi makwathi "Shoo! Mele kahle." Selibhubhile lapha. Selizobhubha lapha. Athi kusho mina usitikadika esinjengesinene sedikazi. Besho kanjalo. Ethi ufakazi onyoko. Cha bafowethu sengidle kakhulu. Kodwa bafowethu ngifisa ukuvalelisa mngani wami sihlanganile nawe saphila. Kuningi besikuplana nawe mfowethu. Wazi wakhala wathi Malusi mfowethu uyazi thina sinengqondo uNkulunkulu usincisha imali. Abantu abangenangqondo uNkulunkulu ubapha imali. Uyazi ukuthi mina ukube mina nginemali ngabe ziningi izinto engizenzayo. Hayi mfowethu lala ngoxolo mfowethu. Imina lo ushimora bebavale eThekwini ngesikhathi ubavale eGoli wena. Hayi kulungile baphela.